Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Namhlanje ngilapha nginivakashele ngoba ngifuna ukutshela umalumekazi wami ukuthi ngilala nomalume wami. Sekuyisikhathi esingakanani nina nomalume nithandana noma nilala? It's been unyaka lento le yenzeka because umalumekazi njengoba ngikutshela nje ukuthi wake wahlala eGoli like mina bese ngintshontshana nomalume njengoba wena ungekho. Angizwanga ngicela ukuthi wenzani? Yebo mina bese ngilala nomalume ekamereni njengoba wena ungekho. Nqobile uqonda ukungitshela ukuthi wena ulala nomyeni wami malume wakho? Ngibingelele babukeli beVumani Film. Lo khulumayo uVumani wale kwaMhlabela ingana uSiswaneni madoda le phansi emangozi. Kodwa ke asikho lapho. Ubalaleli ngoba nazi sihlezi sinenkinga ezahlukahlukene. Namhlanje sinosisi la osibhalele istory sakhe uzothasisho asho namhlanje yini afuna ukuthi asizakale ngayo. Abafuna imisebenzi kulunge, abadayisayo kulunge. Obaba bethu osisi bethu siyanithanda lapho. Siswami ingaze ngidle isikhathi bazoze bathi ngikhuluma kakhulu. Namhlanje yini ofuna ukuthi sikusize ngayo siyiVumani Film? Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Namhlanje ngilapha nginivakashele ngoba ngifuna ukutshela umalumekazi wami ukuthi ngilala nomalume wami. Manje lolu daba lolu angifuni ukuthi aluzwe as a surprise. Ngidinga nje ukumdlalela kahle istory asizwe nje kahle. Ngiyabonga. Siswami ingabe iyaqala kanjani lento uzulale nomalume wakho kuqala kanjani nje kwenzakalani mhlambe wathi uyakuthanda usilande sombukeli naye manje ulindele ukuza ukuthi yini eyenzeka? Empeleni bhuti wami lana lento lena yaqala ngokuthi umalume wami elokhe ngibalisela nje ngokuthi umalumekazi usebenza le eGoli yabo uthatha nje isikhathi eside ukubuya la ekhaya, so sengisele naye kumalume elokhe ngibalisela ethi yabo manje mshanami sele sodwa manje and mina ngiyalamba lana yabo. Ngilokho ngimbuza ukuthi hawu malume manje uchaza ukuthini ngalokho? Hayi umalume lokho nje lokho ethi mshana mina ngiyalamba and yabo nje sengingene nobusika yabona nje. Ngilokho ngiyibuza nje ngaphakathi mase senginele ukuthi engabe umalume uphezulu kwani nje beloke etshela mina ukuthi nje uyalamba. Hayi ke kuze kuhambe isikhathi nje kuhambe isikhathi impela azalibeka udaba lakhe umalume athi ngeke emshana ngicela ukuthi nje lento le siyizame because vele umalumekazi wakho akasekho kufana nokuthi nje akasabhilonga la ekhaya ngoba nje uthatha nje inyanga ezu5 engabuyi abona nje kuningi. Hayi ke ngase ngagcina nami sengivuma ke senginalokho nje ukuthi cha othi ke ngimsize umalume. Hayibo manje mhlawumbe umbuzanga ukuthi ngalesikhathi ethi ulambile umalume awucabanga ukuthi mhlawumbe ukuthi ulambele ukudla? No, ngambuza yabo ukuthi kahle hle malume uchaza ukuthini, wathi hayi ngilambele inkonzo yasekamereni yabo. So vele ke ngathi hayi kulungile ke malume ngizozama ukuthi ngikuncengise lapho uthole okuncane ngoba hayi nami sengiyambona umalume useyadabukisa phela manje umalumekazi usehambile abo nje wavele wamgila nje wahamba 8 months wangabuya and ememfonele ngasawabamba ama calls because phela useseGoli uyasebenza phila kahle. So ngase ngamdabukela umalume ke ukuthi no angeke ngikwazi ukuthi umalume amalambe yabo lokho engibalisela, so ngavele nje ngathi okay. Siswami asiqale la umalumekazi uhamba uyapi? Uhamba uyapi mhlambe yini la yenza eGoli ngoba siswami asiqale la umalumekazi ngoba uthi uhambile uhamba isikhathi eside usuke yenzani eGoli wenzani yini la yenzayo uyini? Okay, umalumekazi eGoli uyasebenza uyisosha since sazi sonke ukuthi amasosha athatha isikhathi eside ukubuya emakhaya mekwama holiday noma ezovakasha. So umalumekazi uyahlala nje isikhathi eside since esebenza ke eyisosha and isikhathi esiningi ujwayele ukusenda imali mhlambe ukuthi sithenga igrosa nomalume asiphe nje lokho asiphakona. Yeah, ilokho. Niyayidla imali kamalumekazi wakho?
Yebo siyayidla imali Nkosi yami siyayidla keke. Yabo nje mesifakelile nje sithenga ama takeaways and then singapheki nje isonto lonke nje sibhizi sihuqana nemali yakhe siyayidla. Manje ngabe mhlawumbe usambiza ngomalumeka uselula nje ukuthi umbize ngomalumekazi mhlawumbe menikhuluma hey malumekazi kuukuthi noma mhlawumbe nje usumbiza ngegama. Ngiyambiza nje ngithi malumekazi angeke uze kushintshe lokuthi umalumekazi because phela bashadile and vele ushade nomalume wami so vele isinto sithi umalumekazi kimi. Yes. Khona umbuzo engiyibuza bona khona umbuzo engiyibuza yona wona South Africa. Awusho ikhona iboyfriend yakho mhlambe noma unayo? Benginayo iboyfriend and ngase ngahlukana nayo since sengiphuma lume. Yabo ka decide ukuthi okay no yazini angivele ngiyeke ke manje ukujola ngaphandle ngoba vele sengijola la ngaphakathi ngayeka nje sidalo angisajoli ngaphandle sengingaphakathi. Abangani unabo mhlawumbe uzwana nabo bayalwazi lo daba? Yes nginabo abangani and abazi abanye babo but abanye bayazi abanye abazi and ngathi mengimtshela ku best friend wangangijaja mos yabo wangangijaja wathi mngani it's okay ngoba ke uyadla uyayithola imali uright since vele kwayimina ngingasebenzi so umalumekazi meposa imali sidla nayo umalume kuningi engikugainayo nami so nje ya bayazi abangani abazange bengijaji. Umalume usebenza phi yena mhlambe khona la sebenza khona noma nje nisebenza ukudla imali kamalumekazi? No umalume Nkosama akasebenzi nje uyayiphantela bakithi uyavuka buya ngavuki so nje ilala vuka nje umsebenzi wakhe Nkosi yami uyangena ngakusasa uzokuthiwa akasangeni kanjalo nje kanjalo ufana nomuntu ongasebenzi yabo since nami nje ngihlalele angisebenzi angenzi lutho so siqonda yona le mali le yamalumekazi sasifakela yona. So ngoba ufuna ukuthi umalumekazi alwazi lo daba mhlambe nguzo ukuthi niyalala mhlambe ayikho into mhlambe ethi yeka ke manje nomalume wakho lento eniyenzayo ayikho into esho njalo mhlambe unembeza? Since ngumuntu Nkosi yami and ngiyingane unembeza uyaba khona kodwa futhi nginokuthi vele sengiyekile ukujola nama boyfriend ami kade ngiwathanda yabo ngase ngaqala ubudlelwano obusha nomalume wami lana so noma ufika unembeza kodwa ngibuye ngukhansele ngithi hayi ngeke phela umalume wangiyekisa ama boyfriend engangiwathanda ngaphandle yabo so unembeza wami ngibuye ngukhansele ngithi cha ngeke zifa ngamvunyi. Yeah so nje unembeza ngibuye nje ngucime nje ngubhekele ngingawuzwa and ke nabangani bami bebethanda vele ukuhlezi bengivashela yabo isikhathi esiningi nje bona bangivashela ekhaya so ngase ngadecide ukuthi nje bengasangivasheli since mina senginobudlelwano nomalume ngoba nabo bese benokuyibheka manje ukuthi asibimbuka ngenye indlela manje umalume yabo nje senginokuthi nje bayamhalela ke kwayibona ke manje ke yabo enganqe nje umuntu athe ngena nje endlini ekhaya avela uhlala eduze kwakhe manje kumalume yabo manje ngicela sengasa understand ukuthi yabo lo uzongitapela ke straight ke manje uzongitapela umalume ke manje so nje ngibavalile abangani mina obavashela manje abangani babo so yeah. South Africa sibhekane nesimo la umshana ethandana khona nomalume wakhe and then uthi umalumekazi uhamba isikhathi eside and kuningi abakwenzayo mhlambe ngabe niyakhiphana mhlambe nithole nibambene emgwaqeni makuthiwa mhlambe isemini njengeyithandana? Empeleni sike sihambe kodwa phela ke noma sihamba nje ilanga selithanda ukuthi yabo ukuze phela nabanye bangaboni mhlawumbe omakhelwane yabo because uyazi ukuthi omakhelwane bahlezi bezokhuluma behlezi bezojaja and futhi ke vele mina nje ezimina bazongijaja since kumalume wami yabo I know ukuthi vele bazongijaja but nje siyahamba nje mhlawumbe ngumesifuna ukuyikhipha sayikhipha mhlawumbe ngabo 4 sihambe nje and vele kwesisikhathi ngibuye ngitshela ukuthi hayi mebesibona mhlawumbe bazoyitshela ukuthi hayi umalume uhamba nomshana wakhe mhlawumbe ukwenza igrocer or noma bayodla nje mhlawumbe celebration thizeni yabo since vele umalumekazi engekho vele ngabe sihamba mhlawumbe soba u3 nginokuthi basuke beyitshela lokho mhlawumbe bekwenza ukukhona mhlawumbe sibonayo sihamba ndawonye so yebo. Sekuyisikhathi esingakanani nina nomalume nithandana noma nilala?
It's been unyaka lento leyenzeka because umalumekazi njengoba ngikutshela nje ukuthi wake wahlala eGoli like 8 months engabuyi. So yeah, unyaka nje usuphelile senza lento le. Useke wabuya umalumekazi after niqalile lento yokuthi ulale nomalume wakho? Yes. Useke wafika Nkosi yami and nganginovalo Nkosi ngithi igazi ngizothini noma mhlawumbe kuzokwenzakalani masihlaphe sesihleli ndawonye nje sisiyadla because umalumekazi wami uyangithanda yabo ungiphathisa okwenganyakhe yabona nje imini inganyakhe kahle yabo so nje nginokuthi nje mangabe sesihleli ndawonye ukuthi uzothini noma nami mhlawumbe ngiyadla sihleli ndawonye lana ngizombuka kanjani umalume ngizombuka kanjani malumekazi yabo nje yonke nje lento ngivele ngingabe ngisazi ukuthi le khombo ngizoyithini. Hew South Africa izwe liyaphenduka. Ngiyakuzwa sisinqobile. Ngiyakuzwa manje akwazi usaba ukuthi mhlawumbe umalumekazi mhlawumbe ngayithola sekubulala ngoba mhlawumbe angayithola sekubulala umalumekazi ngoba phela nidla imali yakhe wena sorry kusho nje udla imali yakhe umdlela nendoda yakhe umalumekazi wakhe enjoy imali yamalumekazi wakho awunqeni awusabi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngayithola sekudubula noma ezama ukubulala ipha amasosha abuya nazo noma wabuyi nazo. Ngiyasaba ke ngalapho Nkosi yami ukuthi nje impilo yami isengcupheni kodwa futhi ke ngithemba umdali ukuthi mengimele kwenzeke lokhu kuzokwenzeka mengingamele ngekuze kwenzeke because unathi isibhamu malumekazi so angazi ngilindele noma ikuphi okuhle noma okubi so yebo angazi ngempela ukuthi ngingenze njani but nje angicabanga ukuthi mhlambe angangibulala kodwa futhi nginakho ukuthi angangibulala since vele ngisidla imali yakhe ngidla nomyeni wakhe la yabona nje ngivele ngingazi impica abadala ngempela le. Siswami manje awusho umalumekazi umuntu onjani ke sesikhuluma nje ngomalumekazi mhlawumbe umuntu ophansi noma umuntu onodlame. Malumekazi Nkosi yami angazi noma ngingambeka njengomuntu oyitshelayo noma umuntu onempakamo noma onjani kodwa nje umuntu nje othensi oba nje ngisho ngabe umtshela into ebalekile nje eserious uqale nje ayitshele nje ayimoqonge ngawe ayimoqonge nje ngawe so umuntu nje ongekho lula ukuthi uvele nje mhlawumbe ukhulume naye into ebucayi ekanjena yabo nje akangeneki nje sidalo Nkosi yami akangeneki. Ingabe mhlambe siswami ngikuzwa la uthi manje niyayidla imali kamalumekazi and uyayifaka imali like ukuthi nikhona ukuyibheka ekhaya mhlambe iyona mbangela le yenza ukuthi ugcine usuthandana nomalume wakho. Empeleni istory sami ngizosiqala nje la ubudlelwano benginabo ngingakalali nomalume bekungilethela nje istress yabo bengekho happy umuntu wami bengangi-support yabo ngingafeel nje ukuthi okay ngiyi-girlfriend ke manje mhlawumbe sizophuma siyodla noma nje si-enjoy nje i-life nje njengokuthi siyathandana and then ngathi sengingena kumalume hayibo umalume madoda kwavele nje kwangathi nje ngiwina ilotho yabo nje ayikho into engishoda ngayo noma engiyiswele ngithola nje yonke into Nkosi yami nje even ibalance yami nje iyakhombisa ukuthi okay ngugirl yabo ngugirl nje one balance right umalume nje uyanginikeza imali uyangisupporta kuyona yonke nje into engiyidingayo so nje imbangela nje eyangenza ukuthi nje ngize decide ukuthi okay yazini let me focus kumalume ngoba nje yonke into yami nje ismooth yabo konke kuhamba kahle. Yeah, i-boyfriend yami lebenginayo bengangenze nje lutho Nkosi yami ngisho ngabe ngindawonye nayo ayikhiphi ngisho imali ukuthi nje mhlawumbe ke nangu ke upocket money noma ke ugibele noma wenza ukuthi cha ekhanda nje bengiyibona nje ukuthi ngenze njani ekhanda for outfit uthola mhlawumbe kune event ngithanda ukuya kwi-event ngiyomcela umuntu ngithi hawu phela sithandwa sami yabona manje kumalume ngithi nje mangibona ipost nje ngifuna ukuhamba ngithi malume yazi la ngiyathanda ukuya galakada imali hawu nayi lento ngimalume ngiyayithanda nayi imali yabo nje yonke into nje iyaflowa kamnandi. Umalume uyithatha phi imali lapho umalume yazi? Yes sidla wona phela le kamalumekazi because umalume yena kavuki Nkosi yami sidla wona le kamalumekazi esuke eGoli.
Awusho kwaza kanjani ukuthi wena ugcina sizohlala umuzi okabani okamalume noma wamalumekazi noma wabo bobabili? Kahle hle umuzi wabo boy2 since beshadile. Mina bangicela since bengenayo ingane, yabo. Bangicela nje ukuthi bacela ukungikhulisa kubazali bami, yabo. Ngase ke okay bavumelana, ngase ngeza ngazohlala nabo la emzini wabo, ngakhula nje ngabe inganyabo kwaba right yonke into. Up until now ngisahlala nabo njengoba sekukanjena ke manje ke. Umama uphi naye umama wena? Yes, umama ukhona uyaphila. Mucanga uzofila kanjani usuthana nomfowabo? Yo yebana bathongi umama wami ngiyazi ukuthi umama ukuthi uzophoxeka mangase eyizwe lento lena nokuthi uma wami umuntu ongayithathela izinto phezulu kodwa ngiyazi ukuthi nje ngimphoxile le khona nje ngiyazi ukuthi nje uzobefisa nje ukungibambe ngezakhe izandla Nkosi yami. Yini eyenza ukuthi manje uzofuna ukutshela umalumekazi ukuthi emva kwa ngicabanga ukuthi uphelile u1 year yini eyenza ukuthi manje uzofuna ukumtshela umalumekazi usikwenzakalani phakathi kwakho nomalume wakho umalume kuyindoda yakho umalumekazi wakho? Okay, isizathu esenza ukuthi ngizoyikhuluma lento namhlanje ngoba sengikhathele ukuthi lokho ingidla ngaphakathi and umalumekazi angifuni ukuthi mhlambe ezebe nezinsolo ngayo ngcono nje ayizwe nje ngindlale phezulu kwetafula eyizwe kube kuyena ukuthi uyinambitha kanjani keke, yabo. So nje nami ngifuna ukukhululeka enhlizweni yami noma emoyeni naye futhi umalume le ekhona usuke engakhululekile, so naye ngifuna ukuthi nawe le khona naye akhululeke, sikhululeke nathi soba u2 kuba ukuthi ke umalumekazi uyinambitha ngendlela eyipi. It's either uyavumelana nayo noma ngavumelani nayo. Yes. Hayi ngiyakuzwa my sister. South Africa I hope niyayizwela. Manje awusho umalumekazi ngoba uzomtshela lo daba ukuthi uthandana nomalume wakho uyimisela ukuthi umiyeke umalume wakho noma uqhubeke ufuna ukuthi mhlawumbe uqhubeke ushaya ibite again? No. Isithandwa sami phela lesumalume Nkosi yami angiplanile ukusiyeka anytime soon. Nje ngisave kanzima kabi yabo nje because since umuntu wami ola engihlala naye angilo ngiphathe stress nje sokuthi awu mama lo gibela ngizithatha ukubona ubaby noma isandwa sami. No, ula nje eduze angilo ngiphathwa isikhwele sokuthi no kade ngamgcina kazi unobani wenzani kanjani. Cha, ngeke nje okwamanje nje angikazi umyeka. So since nomalume nje sesibile ndawonye unyaka wonke, I think ibond inkulu guys, yabo 100% manje. So isizathu esenza nje ukuthi ngiloke nje ngiemphasize ukuthi angikazi ukumnyeka manje ngoba nje ngiyamfila manje, ngiyazibona nje naye kwesekwenye level, yabo, sikwenye nje ilevel. So i-connection yethu i-serious kakhulu njengamanje, akusafani njengakudala ngisawumshana, yabo nje yonke leyo nto leyo. So i-connection yethu nje i-serious kakhulu. Umshana baby, hayi ngiyakuzwa sesinqobile, ngiyakuzwa. So ready? Yes, I'm ready. Okay, manje ngicabanga ukuthi simfonele umalumekazi namhlanje yonke indlela idlula la. Uzofaka inamba yakhe, ngizokunikeza ifoni ufaka inamba yakhe. Siswami. Ngibambela ufaka inamba yakhe la. Simfonele ukhiphe konke okungaphakathi. Okay. Yonke indlela idlula la. Mengathi uyakuxosha emzini wakho uzwenza njani? Hayi cha, ngeke phela kulungeke mezongixosha. Ngicabanga ukuthi seku right yona inamba le. 24 siphelele. Ngabe ukuthi mhlambe usa 3 yini 2 3 la noma ukudrift lo kwamasosha. Hello? Yebo njani? Siyaphila mama, siyaphila. Ngabe sikhuluma nomalumekazi kanqobile
Yebo, ngikhuluma naye indaba khona into wrong. Sisila njengamanje sinonqobile la ukhuluma noVumani from iVumani Film. Sorry ukukuphazamisa siyathemba ukuthi awukho busy. Yeah, ngicela ukuthi nginaso isikhathi. Yeah, okay. Unqobile la. Umamkhize khona into yafuna nje ukuthi akutshele yona. Okay. Yeah, angazi noma ungamnikeza ifoni mhlawumbe. Yeah, ungamnika. Nqobile usho konke okufuna ukusho ne. Sawubona malumekazi. Yeah, Nqobile kwenze njani sis? Hayi malumekazi akukho into eyenzakalile etheni ukuthi nje kunodaba bengifisa ukulisho lana malumekazi. Udaba ofisa ukulisho. Okay, ngilalele sis, ngilalele. Inkinga yami ukuthi malumekazi ngiyasaba ngoba ngazi ukuthi uzolithatha kanjani lolu daba kodwa ke ngoba ke kusekuyisikhathi sokuthi ngikhulume konke ngizokhuluma. Malumekazi ngizokwazisa nje ukuthi mina bese ngitshontshana nomalume njoba wena ungekho. Angizonga ngicela ukuthi wenzani? Bo mina bese ngilala nomalume ekamereni njengoba wena ungekho. Nqobile, uqonda ukungitshela ukuthi wena ulala nomyeni wami malume wakho? Yebo malumekazi. Kanti hayibo, mase awulali uqinisile ngempela ukuthi uyayenza lento leyo? Umalume ngiqinisile nje sekunonyaka nje sibhizi siyenza lento. Musho ungitshela ngonyaka uyinja Nqobile, uyakizwa nizinja noyithu futhi ngike ngabona vele yazi ngikade ngiphupha ngani nje enhlokweni. Yazi ngike ngasifaka lento lena nizinja niyazi. Siyaxolisa malumekazi. Ungamjwayeli kabi ungitshele ngokuxolisa nani. Nqobile nomalume wakho noyithu nizinja futhi yingakho vele mina ngibhizi la eGoli ingakho ungasabuyi lapho ngoba nikhohlakele. Futhi nje yazi ngenza kahle vele ngitshole wathi ngiyanyisa wentombazana. Hawu malumekazi uthini manje mawuthi senza kahle sitshole? Yebo ngithi mina ngiyajola lana ngijola ne-social media. Nawe malumekazi usuyajola kanti? Cha bo phela Nqobile. Hayi malumekazi uthini usuyajola kanti nawe ngalapho? Nqobile ngicela senze i-deal isikhanda sami. Ngicela ukuthi unganike umthelo umalume wakho ukuthi kwenzakalani. Mina angeke ngize ngisho ukuthi ngizoqhubeka nani nenze lento enyenzayo. Angeke ngize ngihlukanise. Shuthi mina ngingakucebi nawe kumalume ukuthi wena njengoba ungabuyi ubhizi nendoda ngalapho. Yes, sami ngiyacela ngicela ungenzele leyo favor leyo ngiyacela. Hayi kuyazwakala malumekazi bekuyilokho nje bengifisa ukuthi ukuzwe ngoba bengingafuni ukuthi ukuzwe ngenye indlela. Njena wena vele-ke ulala kanjani nomalume wakho ngoba phela lo muntu loyo ubhuti kama wakho into enjani yonke le niyenzayo? Hawu malumekazi bengithi sesidlulile nje lapho. Futhi akho ngcole lapho uNkulunkulu uzonibona. Hawu malumekazi musukushwabula phela kangaka ngoba nawe uyakwenza nje lapho eGoli lokho okwenzayo. Angizenze lidini ngicela usibale kanjalo. Hayi ke kulungile malume ngiyabonga. Wayivala ifoni. Manje seninedile. Hayibo. Kathi umuntu ungathi uyosebenza kati uyasutha la ekhona wena ulambile. Nami sengivele nje ngashawa ngenye idili enzima bengingayilindele bengitshela ukuthi nje ngizomtshela umalumekazi le ndaba awavutha ganuni wabo kodwa ke ngoba nayo sekhiphe yakhe idili ke manje uthi nawe unendoda vele eGoli usiyasigунyaza ukuthi siqhubeke nomalume into enyethe siyenzayo vele. Hayi South Africa kunje South Africa siyabona sonke ukuthi umhlaba uyaphenduka. Siyabonga kakhulu wonke umuntu ofuna something okuhle ukuphumelela aqhubeke nje azame indlela azama ngayo ningakhuluma izinto zingakenzeki. Amen.